Izikhathi ezikhumbulekayo emlandweni kaMaskandi azange zivele ngezingoma ezingamahithi kuphela, kepha zavela ngombango. uMaskandi awona nje umculo, kepha ungokuqhudelana, kanti kwesinye isikhathi uphenduka impi. Hhayi impi yesibhakela, kodwa impi yengoma. Phakathi ka-2004 no-2015, uMtshengiseni wakhombisa abantu ukuthi akanantanga uma kuziwa ngasempini yengoma. Namuhla sibheka umlando omkhulu, sibheka amadoda ashukumisa inkundla kaMaskandi, amadoda ayebhekene ngqo nendidane embangweni wengoma. Sibingelele basuke bezimedia. Ngaphandle nje koMaskandi, uma uzobheka kuyo yonke imikhakha yomculo, kungcofana yikho kwenza umkhakha ube nemvunge nesisindo. Kwesinye isikhathi, umbango uze usize nasekuthengiseni komculo phakathi kwabaculi abasuke bengcofana. Futhi kumele sikwazi sikunake ukuthi ngaphandle kwembango eqavile, iqhawe neqhawe alibi nawo umlando otheni obhalwayo ngalo. Njengoba nginethulele umlando ngempilo yeqhawe uMtshengiseni, ngaphinde nganithulela izingoma zakhe zomtalabho ezinkulu ezazibhekiswe kwizimbangi zakhe. Kepha namhlanje sinilethele ukuthi kwakungobani lezo mbangi. Nazi izimbangi ezinkulu eziyisihlanu ezaqopha umlando kanye nendidane. Indaba siyiqala ekhaya, siqala emnyango wayo indidane uqobo. Ngo-2009, Induku yaphendukela umviki phakathi kweqembu lalaziwa ngokushaya kwasani. Laphenduka lajikelana lodwa, kwaba khona amahlubuka, amadoda ayinsika. Abantu kwakuyibona abakhonjwayo uma kukhulunywa ngamagezi amahle, banquma ukuphuma wabo umuzi. Lokhu kwakungeyona nje impi, kodwa kwakuwuqhekeko lweqembu labo abelisungulile amagezi amahle. Umbango wabo noMtshengiseni wadala ukuthi bekhiphe i-album yabo bebodwa yokuqala ethi Inhlekisa. Kuyi-album emnandi kakhulu nengiyithakaselayo njalo uma ngiyilalela. Ngoba isikhombisa amakhono amangalisayo alezi nsizwa zazingemuva eqenjini lamageza. Yize-ke lena kuyi-album yabo yokuqala nokugcina, kodwa bakhombisa ukuthi bayakwazi ukuzimela nokukhombisa ukuthi bangobani ngaphandle komunye. Kanti uMtshengiseni naye akazibekanga phansi ngokujwayelekile. Wakhipha i-album ethwasini esihloko sithi Amahlubuka, ebatalabha engomeni ethi nishiye mina nje kanti futhi nisenza okwami. Okuhle kakhulu ukuthi bazilungisa izinkinga nokungaboni ngasolinye ngonyaka olandelayo ka-2010. Imbangi yesine, isithatha isibeke kwi-internet yadlule igijima esangweni kaNgcobo, uQondani Mthetho. Lana-ke sikhuluma ngomlando ongaphezulu komculo. Abaningi abawazi lo mlando, kodwa uMtshengiseni noQondani bakhula besebenza emculweni ndawonye, beqopha ndawonye, nama-practice omculo bewenza ndawonye kwaNdonga Ziyaduma. Ngesikhathi kuqala amagcokama, uQondani wayekhona naye njengabanye boproducer bomculo ngaleso sikhathi. Kodwa emva kokuthi indidane ithathe isinqumo sokuphuma inxiwa noSibongiseni noNjencane kuyosungula amageza ngo-2004, kwaba khona ukujikilana ngamatshe phakathi kwabo bobabili. Indidane yayingamshiyi ngaphandle uQondani njalo uma ejikijela izimbangi zayo ezinkulu zangaleso sikhathi. Ngisaqhubeka nokwatshela bonke abantu ukuthi ubani omdala neqanda vele ngangijulile. Yeni nama-bodyguard mani lapho ngintela indaba zenu. Ngisuke Kanti futhi noQondani akazange azithele ngabandayo, ngoba siyamuzwa engomeni ethi basenza onina. Lapha sizwa uQondani etalabha ebhekise ngqo kuMtshengiseni, ekhombisa ukuthi izikhali sezikhishiwe obala phakathi kwabo. Sebemini ngo-2003, ubakazi nguwe Mtshengiseni ubana kaJoyce. Abulale ngakini ukuthi yini engazomdala ukuneqanda nozwa ngami. Kusukela kubangane abahamba ndawonye kuze kufike ekubeni izimbangi ezidalabhanayo, lo mlando ukhombisa indlela impi yomculo kaMaskandi ayikwazi ngayo ukuhlukanisa ngisho nabantu abake baba ngamadlela ndawonye. Number 3, u-Ali Mgube. Ubuhle bentombi abulutho uma ingaziphethe kahle ngoba igugela emgwaqweni njengethayi lemoto. Ingqalabutho engayisabi impi, ekwaziyo ukuphosa inselelo uma kukhona imbangi emphosela inselelo. Indidane nokho yayiphosa inselelo kwigeza lakaMgube, layimuyela futhi ngokukhulu ukuzethemba nokuqina ngaphandle kwenzondo namagqubu. Ngaleso sikhathi indidane yayisezingeni eliphezulu lodumo. Ngakuqamba mama uqashe ngesithupha uvele ungenazo. Ngithi vele ungene endiyeni emkhonto nsizwa ngimshaye lonke ngibhaqe ngamakhanda. Kepha u-Ali wakhombisa ukuthi umdlalo omuhle akawushalazi futhi akawuqali.
wazibamba zaqina izihlangu zakhe phakathi kwakhe nendidane kusukela ngo-2009 zasehla phezulu njengemvula ngempela zika-Alo Mfukamgube njengoba uzizwela nje. Uthi ngicashe ngesithuba ngivele ngingenazo engabutshela abantu ongazi uthi angingene phakathi ebudweni mkhona sishafane ngamakhaya uthi uzashasazela. Umbango nokuxoxisana kwalezi nsizwa wawusho ukuthi kuhlanganisa noMasimende kwakungekho politiki phakathi kwabo bobabili njengoba sekwenzeka namhlanje, kepha babetalabhana nje ngengoma. Number 2, uThokozani Langa, uSomnandi uSomdelicious. Uma ukhuluma ngembangi eyayihlala iqhathwa nendidane njalo kuma-award wamaskandi, ukhuluma ngoSomnandi. Kodwa-ke uSomnandi yayimlingene kahle kakhulu leyo nselelo ngaleso sikhathi. Futhi umzobhekisisa kahle lo mbango wabo waba yinto engalindelekile neze, ngesizathu sokuthi ezinsizwa kwakuyizinsizwa ezaziyo umbimbi kakhulu emculweni, behloniphana futhi bebuye becule ndawonye kungekho ongcofa omunye. Kodwa ngesikhathi sika-2011 kwaba noqheko olukhulu phakathi kwabo oluthinta umculo. Ukuncintisana kwaSomnandi nendidane akubanga nesisombululo esingaphezu komculo ngoba ize yahamba indidane emngcofa njengoba sizwa kwi-albhamu yayo yamageza yokugcina Ithendo Lemcimbi, kepha ngaphandle kwalokho babezwana kahle kakhulu. Bathi hayi Sindi uThokozani noMtshengiseni ngoba abadume ngento ezimnandi bazosenzela zona into ezimnandi. Number 1, i-main event, ibhova likaDikadika umuntu ekhathele ebuye okhuleni, uMgqumeni Khumalo. Ayikho-ke imbangi yakhe yabhekana nendidane njengebhova. Ukuhlukana kwabo kumagcokama kwadala impi yashintsha uMaskandi noMphela. Ibhova yilona lenza indidane yazi ukuthi impi yengoma yenza umculo kaMaskandi uthandwe kakhulu. Lawa kwakungamadoda engathandi ukuhlulwa. Uma indidane ikhipha ihit namuhla, ibhova likhipha ihit yalo kusasa. Akudlindlu ayabaleka amagwala, akudlindlu ayasesaba. Akudlindlu ayabaleka amagwala, akudlindlu ayasesaba. Ukubangisana kwabo kwasiza umculo ukuba udayisa ngendlela emangalisayo ngoba abalandeli bebeqhudelana ngokuthi ngubani odayisa kakhulu nothandwa kakhulu. Umbango wabo waba mkhulu kunayo yonke yake yaba khona emculweni kaMaskandi. Bathi basiwaphi wena? Ngithi kuyothatha isikhathi ungazi fana semzini uma uyangibuza konye kuyofanele ungibuze emzini ukuze ungazi bese ziyakutshela ngedla. Kwaze waholela ekutheni umculo wabo uyamiswa emsakazweni ngenxa yokugwema isimo sombango wabo. Bona ngoba ngivala emsakazweni manje makhethu ukundaleka. Impi yabo yaphetha ngegiyeli elihle kakhulu ngoba bathelelana amanzi kuze noma ngobani ohlelweni lukaSigiya ngengoma la ngaleso sikhathi phambi kokuba ibhova lidlule emhlabeni. Kepha kwala ngisho selihambile ibhova, isihlalo sokubangisana kwabo sasala sishisa uNomphela emlandweni kaMaskandi kuze kube namhlanje. Inyamazane intebalwazi. Ngoba ngitshitsha amabala ngiyathela ngishiya umkhondo kuhle kwenyamazane into lalehlatshini ngathi ubusukhohliwe nimngana ngoba senabalandeli abasathatha amasayidi emidlalweni wabo. Ngisho sebethelelana amanzi, ngisho futhi sebengasekho. Ngizokushapa namzona sabone umuntu omude ubale kuzephula ucabanga ukuthi ngiyoba kubona umuntu omude omubi njengabe bese ngibaleka ngizephule. Lesi bekuyisikhumbuzo sezinsizwa ezaziyi izimbangi zendidane esiyaziyo nesiyithandayo namuhla. Kanti nabalandeli abasathenga amaphathi kulezi zimbangi kumele bafundiseke ukuthi kwakungabafowabo kwakungezona izitha. Sazise, yiphi imbangi yatalatshwa kabuhlungu yindidane? Sizobonana kwividiyo elandelayo. Kulungile. Yanishela hlangana umane ndli bona babesisha umane ndli bona babesisha yanishela hlangana